Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukele ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikela bell for ama notification. So kule video yethu namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ngama teaser eGqeberha the Empire, izinto okumele uyilindele lapha kweGqeberha kuloko leli week esikulona. So kuma teaser baveza ukuthi ubhuti kaLuzu komxenge uhlumelo uzofuna ke ubulungiswa njengoba sibonile ukuthi izinto uLuzu komxenge uyishiye kuyena ke uNtando. And lo Ntando akazala uLuzu komxenge. Baveza khona ukuthi ke uhlumelo uzotshela ke uNozuko emehlweni ukuthi ke yena ngeke zemvumele uNtando ukuthi ke ethathe izinto zikabhuti wakhe. Baveza ukuthi ke uhlumelo benaye uNozuko bazobeke sebehlangene ngenxa yendaba yakhe uNtando. Lokhu nje kwenzeka ngenxa yakhe uZimkhitha njengoba ke phela engafuni ukuthi ke izinto ifamily ishare. And baphinde baveza ukuthi ke uNtando uzozama ukwenza okuhle kodwa ke lokho ngeke kumphathe kahle uZimkhitha. Baphinde baveza ukuthi ke uZimkhitha izinto izomjikela izombhedela uzogcina ke dayiswe nawo ma wakhe. Baveza ukuthi ke kuzomphoqa uZimkhitha ukuthi ke emtshele uNtando iqiniso ukuthi ke kahle kahle akazalwa uLuzu komxenge. Baveza ukuthi ke uNtando uzothola ukuthi ke kahle kahle uzalwa ke Msimelelo. Andike uMsimelelo ngaleso sikhathi ke yena uzobeke busy ehlanganisa ke indaba zokuthi ke eshade ufuneka. So aphela lapha ke mbukela ama teaser eGqeberha kusazoshuba ke impela kusazoba nje rough kusazoba lit. So cethu ungakhohlwa ke nje mbukela ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.